Good morning sir. Good morning Sarika. Mlumzana ngithi namhlanje bungekuze. Ama appointment wakho wonke ngiwahlehlisile. Hayi ngizophuma khona nje manje. Umfazi wami bezofuna ukubona isibhedlela. UMonica ke lo. Sawubona madam. Sanibonani. Sonke besikhona emshadweni wakho. Bumuhle ngendlela emangalisayo. Ah. Ngiyabonga. Ngibonga kakhulu. Hlala. Ngabe wonke umuntu ukhona la? Yebo kunjalo. Sawubona, dokotela. Bonke nje odokotela namhlanje bakhona. Sawubona. Hey Vikas. UMonica lo. Sawubona ntombi. Sanibonani. Ngagcina ukubona umshadweni wakho. Ingabe lana uzojova noma Yebo, ngisho ukuthi bengingeve nje. Ngifisa ukubona lesi sibhedlela. Sorry. Awuze ngapha. Ngithi sondela ngoba ngiyakubona. Okay. Ngizobuya khona manje. Cela ungilinde e-ofisini lami. Sarika, ngicela umlindise manje e-ofisini lami. Kunjalo. Ma'am, Yebo. Ma'am, ma'am, hlala phansi, yindaba, hlala. Eh? Eh? Angabe yonke into ihamba kahle yini? Hlala, hlala phansi. Hlala kahle. Ay, ay cha. Ukuthi nje nginesiyezi. Ngiyabe ngisokhelela amanzi. Eh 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 ne. Ngi right khululeka. Hawu kanjani manje ngiyacela manje ngicela ukucheck iBP yakho. Ima kancane. Hawu indaba manje kwenzakalani la? Dokotela, nanga ngathi unesiyezi. Ngempela. Okay kulungile ngizompheya mina. Ungahamba. Okay sir. Sala. Vikrant ngeke ngiphume ngisanjena, angikho right mina. Uchaza ukuthini? Angifikanga nginjena mina lana Vikrant. Angenzi ngamabomu. Vikrant, ngicela ungisize ungikhiphe kulento. Ngiyakucela Vikrant. Ngicela ungikhulule kulento. Lento ungayenza ngemzuzu embalwa nje. Yini usuyagula yini wena ekhanda? Akumina usangene lana Vikrant. Uwena osangene. Uwena osangene Vikrant. Incane kabi into engicele kuwena ukuthi ungisize nje kuphume lento la kumina. Biyu mngani. Unjani kodwa? Ngikuphi? Ezulwini elincane. Ezulwini okusho ukuthi H E A V E N ezulwini. Ngiyakutshela mngani. Uyabala ngikhona ngithola uNkulunkulu. Ayibo ngichaza umyeni wami. Ngikhuluma nomngani wami phela ingakho ngisho kanjena. Ilokho nje. Mngani qhubeka ke. Uthini? Kwi-honeymoon. I-honeymoon siya kusasa. Hayi, ibhanoyi lethu lizosuka ekuseni phela. Kuphi? Siya eShimla ezulwini langempela. Ngiyakutshela wena. Ya. Ngizobe ngisezulwini noNkulunkulu wami. Sengiyopakisha nje. Angijahile kodwa. Phela weBiu. Phela umyeni wami othandekayo usengibhakishele yonke into angisenankinga nje. Ngizobuya ngifone. Lokho kuqonda ukuthi wena uthola ucingo oluphuma kumngane wakho angithi? Noma uwena umfonelile? Angithi? Eh, Isiphi nje isidingo sokuthi wena uqamba amanga? ungibuza leyo nto ngempela Vikrant? Angithi le nkani yakhe isingenza ukuthi mina njalo fanele ngihlale ngiqamba amanga la kuwena. Angithi wena ufuna ukungisiza ngalutho. Mina ke sefanele ngibekezelele ukudelelwa nokuthuka abantu. Ngenxa nje yale mgomo yakhe engasile. Lesi sisu sokhula Vikrant siqale sibonakale. Isithunzi semndeni yethu izodicileka phansi uthini ngalokho? Oh ingakho ubulokhu wenza izinto zakho zokungcola. Ene. Ufuna ngenzeni kanti Vikrant ufuna ngenzeni? Vikrant, sisanesikhathi singayenza lento. Ngiyakucela. Ngiyakucela, ngiyakuncenga ngenhliziyo yami yonke, ngiyakucela ngizoguqa uma ngabe ufuna. Ngiyakucela. Yekela. Ungaphuthelwa. Inkohliso njalo ngomsombuluko kuya kulesihlanu ngo-8 ebusuku khona lana on yours truly zizonke zisonke DStv channel 169.